Njengoba kuyishumi leminyaka enqabeni yaba khona, wena ungathini nje ngosuku lanamhlanje? Usuku lwanamhlanje belusibusiso Oh, kakhulu ngoba bekwenziwa izinto ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Sijabulela ukuhlanganisa uthenisi kwinqabeni ministries, siphinde futhi kube ne-birthday yaNkanyiso. UNkanyiso-ke indodana yokuqala yababa, so bekumnandi konke nje, bekuhlangene kudibene ne-Good Friday. Sijabulile singabasenqabeni. Wena ungasonto enqabeni, angakusontaphi, ungathini kumuntu othi uney'nkinga, iy'nkinga zakhe ayipheli, usehambile kodwa lutho usizo? Wena odinga usizo noma okade uhamba ungasizakali, oza eDoornfontein ngase-taxi rank yaseNkomeni, ufike nje uzibuzele uDr X Xaba, uzomthola. Uzothola isonto elikhulu, umnyango wakhona ubheke yini, impumalanga noma intshonalanga? Ntshonalanga. Ubheke entshonalanga, ungene lapho, uzosithola sikhona. Uzokwamukelwa ngezandla zonke nosizo uzoluthola. Akwenzeki-ke ukuthi ungene kuleli khaya ungaphumi ungasizakalanga. Ngiyazi ukuthi umama kuningi asebusiseke ngakho ngokuba khona la enqabeni. Mhlawumbe ukubala nje okumbalwa noma okukodwa noma okubili, ungathi yini? Uma ngikhuluma iqiniso nje, kudala ngihamba la mina. Esikhathini esiningi ngihambile kodwa usizo ngingalithola. By 2023 ngifikile la, zaqala izinto zami zavuleka, namanje zisaqhubeka zisavuleka. Kodwa into engayikhuthaza ebantwini, ungahlali unenkinga ulindele ukuthi ufune kuvele enye inkinga. Woza enqabeni, uzothola usizo. Hayi no, siyabonga nje kakhulu, siyabonga kakhulu. Hayi-ke ngiyazi ukuthi ngibambe udlula. Awuthi ngibuye ngize ngapha. Sengila, sanibona. Niyaphila? Awuthi-ke sihlebe-ke manje. Nihamba nonke vele? Yebo, sihamba sonke. Awuthi ngithathe wena omdala. Mana namhlanje inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi, kuthiwa yini, 10 anniversary, ngisho njalo ngesilungu, basho njalo. Ungathini mhlambe ukudlulisa nje amazwi engawathatha la kuwena? Okay. Ngikuyimpela futhi futhi angisuki, ngifana nechephisi. Okay, namhlanje le nqabeni ihlanganisa iminyaka ewu-10, 10 years. Inqabeni lokhu yasungulwa ikhona la. Engingakusho ukuthi siyabonga kakhulu ngaleli sonto leli. Kuningi ubaba sisenzele khona. Ziningi iy'nkinga ebesibhekana nazo, kakhulukazi njengoba singabantwana abanye bedlozi. Njenganami nje ngiwumntwana wedlozi kanje. Ngifike kule ndawo le ngathola okukhulu ukusizakala, ngathola ukwazi ukuthi ngiyazi indlela yami la engiqhamuka khona. Ngoba kulolu hambo lethu kuba ney'nkinga ey'yaye y'qhamuke zivele. Utholukuthi mhlampe awunayo incazelo noma awunalo ulwazi oluthile. Kodwa uma ufika la ngaphakathi ufike uzizwe usekhaya, wamukelekile, uthole nanolwazi oluningi, uyakhula. Engingakusho nje ngathi cha, usuku lwanamhlanje kube usuku olukhulu kakhulu, olube luhle futhi. Siyabonga nje kakhulu. Njengomuntu othi wena umntwana wedlozi, kanti kubalulekile yini ukunaka amadlozi abantu asebafa? Anganthiwa uma esefile umuntu ufile nje, kanti kubalulekile ukuthi singabakhohlwa? Hhayi, mina engingakusho ngasho ukuthi kubalulekile. Kahle kahle abafile, bafe ngokomzimba, ngokomphefumulo bakhona. Idlozi liyaphila kumuntu, iyona nto kumele siyilandele siyabantu, ukuze uyazi imvelaphi yakho la usuka khona. Ngoba uma uzokhumbula kahle, uma ngabe ubhekene nenkinga, even emaphupheni akho ngeke uze umphuphe uJesu, ngeke uze umphuphe uProfessor uPawuli, kuphela uzophupha umkhulu wakho noma ugogo wakho. Engingakusho nje yilokho ukuthi kubalulekile wazi imvelaphi yakho nala usuka khona. Kubalulekile ukuthi siwagcine amasiko ethu. Khona umuntu ongafisa ukwazi ukuthi oh kanti naye mhlambe ma umntwana wedlozi wamukelekile enqabeni noma ukuthi la kuthiwa khona hayi bangenwa amadimoni khona enqabeni namukelekile njengabantwana bedlozi. Hayi, mina engingakusho ukuthi la ekhaya kukhululekiwe, wonke umuntu uvulela izandla. Uma umntwana wedlozi wamukelekile la, nangendlela yokugqoka akuphoqelekile ukuthi hayi ngoba nakhu wena ugqoke umnazaretha noma ugqoke ini, wamukelekile la ekhaya, wamukele ngezandla ezimhlophe futhi uyiliphi uhlobo wamukelekile njengomntwana wedlozi nje. Kubalulekile ukusuzela uthole ulwazi. Wakhuluma kamnandi umntwana wedlozi, bukani ubesaba zwana ushaya into enjani. Cha, hayi, siyathokoza, ngiyathokoza, ngiyathokoza. Ubesaba ukukhuluma kodwa zwana ushaye kanjani. Hayi baqhawe, ake siphinde sithi ukuqhubeka, solokhu sikuthatha nje sikubeka sihamba nawe esikunani. Hayi bo, kanti lana awuthiwe ngiyayicingela mina. Awu, sengiphinde ngabuya la. Hawu, seziphile kamnandi enqabeni. Sebe senigadle zebhunga. Hawu, Nkosi yami. Esihamba nje sisizwe sengaka nje. Siyakwazi noNatal sihamba. Nithini ngoba nomprofethi ofana no-Dr. S? Akekho. Akekho. Umhlaba wonke jikelele. Ongafana naye. Ngamanye amazwi nje ngamafuphi uthi sibusisiwe singamaqhawe ngoba nomprofethi ofana no-Dr. S. Umholi ofana Uyabona lapha, uyabona lapha eSouth Africa. Sibusisiwe kakhulu okuphindaphindiwe. Hayi, akakamboni. Nangu baba uthi ubaba sibusiswe ngokuphindaphindiwe. Phinde phandiwe. Akekho umholi esingamthola ofana naye. Akushona ukuthi ulivela kancane, akekho. Uyabona nje ubaba wakuza ukuba kulo nyaka ndiyamvotela ube mongameli. Yebo. Abo abantu abawomongameli bokufana nalabo. Uba ngomongameli wangempela. Hayi. Ovusa abantu sebefile. Ngizwa kahle kakhulu. Phela ngomhla ka-2024 ila owaphinde waqopheka khona omunye umlando onzima kakhulu. Mhla kuvuka ingane lapha ekufeni stage. No, siyabonga kakhulu baba. Yebo. Oh, esiphi izitsha zokuphakela uzonathi sedakancane. Ngibeka le ndoda nami ke ngihlale nje ngibuke. Izitsha kanti nathi buka bekuwukwesikhulu bavele ngabasuku. Nanti iqhawe omncane lijabulile. Njengalawa ndawuthiwa ngakho. Nansi emile lapha. Kuyelapha ukhishwa ukuze waziphathela okufanele ukudla sabo. Hawu, khona umuntu ongalala kudliwa, akavuka lo muntu omncane. Hayi, namathi ngihlale ngibuke nje kuqotshwa inyama bakithi. Niculane, nifuna mase nigida. Ngiyazi ukuthi hayi nenigide lapha kodwa kodwa awubuke lapho nangu umama eyiqoba laphana. Kunjani, kumnandi kuba senqabeni? Oh, kumnandi enqabeni. Omunye umuntu angayibuza ukuthi yini emnandi mhlawumbe uma uthi kumnandi. Bathi yini okumnandi kusenqabeni nje bakhululekile. Nginyeza funda kumama. Uthi ngicela ungiphindela mama. Bakhululekile nabenkonzo nje bakhululekile bahlala nje bakhululekile, hhayi akunankinga. Kuhlala kumnandi. Kuhlala kumnandi sonke isikhathi la. Hayi no, siyabonga ukuthi umama enqabeni kuhlala kumnandi. Awuthi ngizwe nangi futhi umama. Mama, uthi enqabeni kwenzakalani? Nje kumnandi, kuney'nkokhelo, kunesibusiso, abangena begula bephuma bephila. Nje ziyenzeka izinto. Kanti kubalulekile ukuthi siyilalele iy'nkokhelo noma kumele siyiphilele impilo nje engangithiwa beze bethi abanye hhayi zinsuku zokugcina uphila noma kanjani. Kubalulekile kanti ukuthi silandele iy'nkokhelo? Yebo, kubalulekile ukuthi silandele iy'nkokhelo ngoba size kuJehova, sifanele silandele umthetho kaNkulunkulu ukuze sizofika lapho kufanele ukuthi siye, ngoba ngaphambi kwethu kukhona umgqotshwa kaNkulunkulu ongumprofeti obekiwe. Njengoba ebekiwe, ubekelwe ukuthi ekhokhele abantu, ukuthi abatshele ukuthi bahambe kanjani abantu ukuze bayofika le kwelizayo lapha amathonga akhona khona. No, ngizwa kahle, ngizwa kahle kakhulu ma. Omunye umuntu angabuza ukuthi mhlambe uba nomprofethi onjengo-Dr X, ungathini ngokuphawula njengo-Dr X, ngoba phela siyazazi iy'mfundiso zakhe masikhuluma iqiniso ukuthi sinobaba wekhethelo. Ungathini nje wena ukuthi sibe nomprofethi ofana no-Dr X singamaqhawe? Okay, mina uDr X Mazela from eSandanezwe. ESandanezwe vele ngihlala khona la Joburg, ngisebenza. Angumshumayeli eSandanezwe. Uveslina bengekho umuntu ongafuni ukuya kuDr X noma kumshumayeli. Ihamba nalena sithando sami, ihamba nale. Okay. Bengekho umuntu ongafuni ukuthi aye kuye. Wonke umuntu ufuna ukuthi uVeslina awubusise lo umshumayeli. Akhona amakhosazana, bekwa amakhosazana akhona umshumayeli, kodwa sonke siyothi mbuka umshumayeli, cause umshumayeli wenza bekenza imangaliso. Umshumayeli bekathatha ngisho irama, ngizokutshela into ongayazi. Bekathatha ngisho irama athi uma unesoka likuhlupha umuntu ophila naye, woza nerama, uthenge nje irama uze nayo, ufike la kule rama, ngizoyifaka nje umuntu le rama, ngithi asasesandaneza wathi uzoyifaka nje umuntu le rama. Uma ufika endlini umthengele isinkwa, ugqobise le rama, uyigqobise, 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 bese uthi uyamtshela ukuthi nasi isinkwa sikhona, ngisithengile, nerama ikhona. Uzosimela vele acabanga ukuthi yonke into vele i-right, uthi uzombona ukuthi loyo muntu uzoba right kanjani. Hhayi, yena imanga shembe vele azenza from esandaneze, njengoba namanje asaqhubeka lokhu azenza. Oh, akaqala ukugilimanga wayesela enqabeni lokhu, aqala eSandanezwe esangumshumayeli. Waqala vele eSandanezwe wasasengumshumayeli, wayicala le imangazana. Kwabonakala nje ukuthi hayi cha, impela abantu abafuni ukuya kumakhosazana, abantu abafuni ukuya kumakhosana, bafuna nje umshumayeli. Bafuna nje umshumayeli ngoba nje iveslini ebusiswe uye ineyimanga. Ibiba nomehluko. Beyibe nomehluko, ngisho ikhotha, ngisho igqoba, beyiba nomehluko. Inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi namhlanje. Kuthini ukuphawula kwakho ngalokho nokubonga nje ukhalalisa? Cha, mina ngiyabonga enqabeni njengoba benza iminyaka elishumi esikhathini phezu kokuba bandlule esikhathini esinzima abandlule kuso isikhathi. Siyabonga kodwa uNkulunkulu ngoba unomusa, futhi uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe. uNkulunkulu akamlahli umuntu, umuntu olahla uNkulunkulu odedayo kuNkulunkulu. uNkulunkulu akamlahli umuntu. Manje siyabonga njengoba sekufika iminyaka yaze yaba yishumi. Alright. No mama, siyabonga kakhulu. Ngiyabona impela ukuthi hayi uyazazi imangaliso ka-Dr X. Siyabonga kakhulu. Lo ongidonsayo uzowasha yena. Lo ongidonsayo, lo ongidonsayo, nangu ongidonsa uzowasha yena. No, siyabonga kakhulu.